Gogo, please kindly introduce yourself and share with us where you come from. Good morning and win today. Ngiyabingelela kakhulu kubazalwane. Ngibingelela umoya engcwele. Ngiphinde ngibingelele uman of God kanye nomama egameni lenkosi uJesu. Bese ngizisho igama lami uGogo Madudwana uDuduzile Mathonsi Madrops Mawuthanda. Ngizalwe eMaritzburg kodwa ngokuhlala ngihlala eNewland West. Ngishayele izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Gogo, please kindly take us through your wonderful testimony in Jesus' name. Engizoqala nje ngikubonge kakhulu konke nje kukhulu uNkulunkulu angenzele kona. Last Thursday bewi birthday yami. Bengithena 71. Wow, let us clap hands for Jesus Christ. Thank you, Jesus. Okunye ke ziyenzeka izinto la ekhaya hayi ziyenzeka shame. And kumnandi ngoba zenzeke endlini kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngithe aningizwanga kahle ngithe zenzeke endlini kaNkulunkulu. Amen. Hayi zincane lezi zandla bazalwane nishayayo. Ngiyabonga kwacishe kwangcono. uNkulunkulu muhle uthembekile waleli bandla. Ngizobonga nje uNkulunkulu ngoman of God. Umphathisile uNkulunkulu man of God bazalwane. Last Sunday ngangihleli la. Lapha man of God. Ukuthi angisakhumbuli noma akakusakhuleka noma ngingasakhuleka. Wamane wathi nje Gogo Madrops guqa uthandazela abantwana bakho. Ngaguqa ngempela ngathandaza. Ngaphuma esontweni ngaya ekhaya. Monday kwafona untombazane wami omdala ushadile. Akasebenzi umyeni wakhe obesebenza useretire manje uma efona undodakazi wami athi ma kunemali engikufakele yona ngangakaze ngiboneke nasefonini khona imali esingenile athi ma kule mali ngithi move itoilet lakho njoba kade walakha ungakwazi ukulimuva kanye nebathroom yakho bese uya extenda ilounge yakho ngoba incane. Clap hands for Jesus Christ, people of God. Thank you, Jesus. Yes, people of God, our grandmother is sharing with us right now that during last week's service, she was given instruction by the man of God who hears from the Holy Spirit, and she was told to pray for her children. And after a while, the following day, she was called by her daughter, people of God, and she was given money by her daughter that she would be able to extend the toilet and the bathroom as well as the lounge. So that is what she is sharing with us right now. You may continue, Gogo, in Jesus' name. Angitsheleke futhi ukuthi umtshelile umyeni wakho ukuthi uzongipha imali. Bazalwane bese kuyisikhathi eside indlu ngayi extenda kukhona itoilet nebathroom kodwa kungenzeki sengithengele nje konke ubhavu netoilet. Ngathenga namawindi ngizoshintsha lawa kulendlu endala ngwafake kodwa bekungenzeki.
Ngomusa ke kaNkuluNkulu owabona ukuthi ngifanelekile ukuthi ngizoba la kuleli ikhaya. Ingakho ngibona kwenzeke kanje. Kuphinde futhi nginomntwana owashonela uma wakhe. Undodakazi wami second born yami. Ubaba wayakekho empilweni yayo lengane. Kufike kumina ngoba bese ngiyabona uma umuntu uthi uyamfonela angalibamba ucingo kwesikhathi alibambe isathi angalibambi. Ngathi ngiyamduba. Kodwa kuthe kulokhu ngathi ake ngimfonele. Hayi wangalibamba ucingo. Ngabe ngisathe wangalibamba ucingo engaze ngadikubala ngayeka. Ngithe ngibona kwangena ucingo. Mangithi hawu yena. Ngathi thank you Jesus. Amen. Let us clap hands for Jesus Christ, people of God. Ase ngiyakhuluma ke naye ngamtshela ngathi ingane ngoyenzela iID ngomhla ka17 this month. So anginamali. And kunezinto eziningi umntwana engazange ngimthengele zona kulonyaka. Waze kwawuyena futhi osho umntwana ukuthi gogo kulungile ngizoqhubeka ngalezi zinto enginazo ngoba vele gogo imali awunayo. Ayiwalalela kwasho ukuthi nengane iyagula ngamtshela ukuthi nengane iyagula iphethwa amathansela. Hayi wangayiphendula leyo kugula ngimazi noma kangizwanga yini. Ayike sokuthi bese ethi angomkhumbuza. Hayi bese ngiyamkhumbuza ke Friday. Mangimkhumbuza Friday yathi hayi ma ngizokufonela ekseni unginikeze iaccount number yakhe yasebank. Right hayi ke nempela futhi ngivuka ekseni bese ngiyamfonela. I'm sorry uyena ufonile. Uyena ufonile. Athi mefona ngibona ukuthi uyena bese ethi ngicela account nami ngithi make mntana wami ngobe ngisekitchen uthi ngoyithatha ngicela uvale bese uyangifonela. Hayi ke bese yaphinda ke bese yangifonela ke. Awu Nkosi yami emuhle uNkulunkulu ayifake imali. Clap hands for Jesus Christ, people of God. Thank you, Jesus. People of God, remember that today is Father's Day, and our grandmother here is sharing with us her wonderful testimony about how her granddaughter's father, the relationship between him and the child was restored because he remembered the child, people of God. So we must thank God Almighty. He is the one who was able to intervene in the father's life concerning the child in Jesus' name. So let us clap hands for Jesus Christ, people of God. So Gogo, share with us now. You've received funds to renovate your home. How are you feeling? And please share with us, how long has it been since you wished to renovate indlu yakho? Angiphendela ngane yami. Gogo usuthole imali. Yes. God's divine favor located you, and now you are able to renovate ikhaya lakho. How long has it been since ungakwazi? From 2016 mntanami kungenzeki. Sengikuthengile konke lokho kodwa kungenzeki. Wow, people of God. This is truly divine. Thank you, Jesus. Yes, people of God, as we remember in the book of Jeremiah chapter 29, people of God, the Lord says that he has great plans towards us, people of God, plans to prosper us and not to harm us in Jesus' name. So, Gogo, please share with us now your word of advice ukuthi ikupho ngakusho ukudlulise kubazalwane who are listening today, who are crying for God's mercy. Nabo mhlambe they also had imizi that they wanted to renovate, kodwa kungenzeki in Jesus' name. Engakusho kubazalwane
ukufunda ukulinda ngoba lithi izwi yonke into inesikhathi sayo. Kubiza ukuthi simlinde uNkulunkulu bese silalela imfundiso zamen of God. Uma ethi asikhuleke sifaste sifunde izwi kubaluleke ngohlobo lesimanga lokho bese siyamthemba uNkulunkulu ngoba yena uthembekile njengoba esho ezwini lakhe ethi babusisiwe abathemba kuJehova nabathemba labo linguJehova. Amen. Let us clap hands for Jesus Christ, people of God. You may be seated, Gogo, in Jesus' name.